Abaningi babona ubusuku njengophawu lobumnyama, ukwesaba noma ukungazi. Kodwa eBhayibhelini sibona ukuthi izikhathi eziningi uNkulunkulu ukhetha ubusuku ukuze akhulume, aveze intando yakhe, avikele abantu bakhe noma aqale isigaba esisha empilweni. Ebusuku izulu lavuleka, kunezitebhisi ezisuka emhlabeni ziya ezulwini, izingelosi zikhuphuka zehla. UGenesise 28 verse 10 kuya ku-16. uNkulunkulu wamnika isethembiso sokuthi uzoba naye futhi ngeke amshiye. Lobo busuku bashintsha indlela kaJakobe ayembona ngayo uNkulunkulu. Kuyiqiniso ukuthi ngalelo langa uJakobe noma ukuthi uyena nombizayo. Waze washo umpristi u-Eli ukuthi uma ngabe liphinda lelo zwi likubiza ubuthi khuluma baba inceku yakho ilalele. So ilapho-ke impilo yakhe yashintshwa khona, noma ila kwaqala khona ubizo lukaSamuel esebizwa noNkulunkulu, ngoba uSamuel wahanjiswa ethempelini noma wahanjiswa ethempelini kungasiyo intando yakhe kodwa kuyintando kama wakhe owayekade enze isithembiso sokuthi if uNkulunkulu emnika indodana uzonikela ngayo ethempelini. So-ke noma ngabe kwesinye isikhathi kuyenzeka uthole ukuthi sanikelwa abazali kuNkulunkulu, kuyafika
kuyafika la okufanele khona uthathe sakho isinqumo, noma kufanele khona udibane wena noNkulunkulu nobabili, njengoba kwenzeka kuSamuel ngalelo langa ebusuku, ngoba uNkulunkulu wakhuluma naye. Kwayila ezwela khona uNkulunkulu, kwayila ekwakheka khona ubudlelwane bakhe noNkulunkulu. From there impilo yakhe yashintsha, waseqala uhambo lwakhe noma ubizo lwakhe lokuba umprofethi. Esikufundayo-ke kulesi sehlakalo sasebusuku kokuthi kudingeka sifunde ukulalela ukuze sihlukanise izwi likaNkulunkulu. Akuthi noma kumnyama empilweni yakho, kodwa indlebe yakho ayivuleke ukuze uzokwazi ukuzwa uNkulunkulu, ngoba lithi iBhayibheli uSamuel kwakusebusuku. So noma kusebusuku, noma ubona kumnyama empilweni yakho, but still uNkulunkulu sengakhuluma nawe, still uNkulunkulu sengakubiza wena. Okubalulekile ukuthi uvule indlebe. La uSamuel ngenkathi ebizwa, lithi iBhayibheli wayivuka eya kumpristi u-Eli. Nathi kuyasenzakalela-ke lokho ukuthi uNkulunkulu uthole ukuthi uyakubiza noma ukhuluma nawe, uvuke wena ulalele amanye ama-voices, noma uphambanise i-voice ngenxa yokuthi awukakayazi kaNkulunkulu i-voice ukuyihlukanisa namanye ama-voices. So kubalulekile from la ukuthi akuthi noma kusebusuku, kodwa iy'ndlebe zakho yivuleke ukwazi ukuzwa izwi likaNkulunkulu, noma ekhuluma nawe, ekunika i-instruction, noma ekubiza, noma ekunikeza isexwayiso, but indlebe yakho ayivuleke. Number 3, uSolomoni eGibhiyoni. uNkulunkulu wabonakala kuSolomoni ephusheni ebusuku, wambuza ukuthi ufunani. Esikhundleni sokuthi acele ingcebo noma amandla, wacela ukuhlakanipha. uNkulunkulu akagcinanga ngokumnika ukuhlakanipha kuphela, wamnika nengcebo nodumo. So-ke la empilweni kaSolomoni ebusuku, wahamba uSolomoni mayiselele ey'ntweni ey'khathini ey'ningi njalo kuzo zonke lezi y'bonelo engiy'sebenzisile eziwu-7, ey'ningi zazo suke kwenzeka ephusheni. So ungaweyi amaphupho akho. uSolomoni la walala waphupha, la adibana khona noNkulunkulu embuza ukuthi ufunani. Uyazini ukuthi ziningi izinto uNkulunkulu ayikhuluma nathi noma ayi-communicate nathi ebusuku silele. So kubaluleke kakhulu ukuthi noma kumnyama noma ulele, kodwa i-spirit man wakho noma umuntu wakho wangaphakathi akaphile, akabe alive, akabe sensitive ukuthi even if uNkulunkulu esekubuza izinto ezizokushintsha impilo yakho, ukwazi ukuphendula ngendlela enobuhlakani. Angithi uyabona ukuthi uSolomoni noma wayilele, kodwa uspirit man wakhe noma umoya, umuntu wakhe wangaphakathi wayekade ephila, ngoba wahlakanipha, wakwazi ukucela into ekhombisa ubuhlakani, noma ekhombisa wacela into ezomsiza ngisho esephila. So ilokho engikufisa ukuthi ake sikulekelele isikhuliso umuntu wethu wangaphakathi, ukuthi noma silele, uNkulunkulu mayifike ekhuluma nathi, sikwazi ukukhumbula, sikwazi ukuphendula ngezinto ezizosithinta, noma uNkulunkulu akwazi ukuzosinikeza izinto afuna ukuzenza empilweni yethu. Isifundo esisifundayo futhi kule ndaba kaSolomoni ukuthi izicelo zethu ziveza isimo senhliziyo yethu. Ingakho ngithi kubalulekile ukuthi uspirit man wakho akaphile, thune inhliziyo yakho, uyilekelele ukuze kuzothi uNkulunkulu mangabe ecela, because kwesinye isikhathi uthola ukuthi uzolala uphuphe, kube khona lento ukuthi yini ufisa kwenzakaleni. Mhlawumbe omunye umuntu wayengafisa ukuthi akabulala izitha zakhe, mhlawumbe omunye wayengathi uNkulunkulu ngicela ungiphindiselele kusibani bani nakusibani bani, kodwa uSolomoni wacela, yaxolisa, uSolomoni wacela ubuhlakani. And ngalesikhathi ecela ubuhlakani bathi masebufika kwafika nezinye izinto okwakuyingcebo, and ubuhlakani babuzomsiza ukuthi akwazi ukuthatha iy'nqumo, ngoba wayekade sewumholi ezohola isizwe saka-Israyeli. Nawe kunezinto uNkulunkulu azofuna ukukutshela zona ezizokulekelela kulolu hambo uNkulunkulu akubiza kulona, kodwa kubalulekile ukuthi inhliziyo yakhe ibe msulwa, nospirit man wakho aphile, akwazi ukuba sensitive if uNkulunkulu ekhuluma. Number 4, uJosefa umyeni kaMariya. Ngesikhathi ecabanga ukuhlukana noMariya, ingelosi yenkosi yafika kuye ephusheni ebusuku, yamtshela ukuthi angesabi ukumthatha abe ngumkakhe. Ukuba uJosefa akazange alalele, umlando wawuzobukeka uhlukile noma wawuzohluka kunalo.
isifundo esisifundayo, ukulalela uNkulunkulu kungashintsha ikusasa lomndeni wonke. Kuyiqiniso njengoba ngishilo ukuthi fanele sifunde laphana ku-number 2 endabeni kaSamuel ukuthi fanele silalele uNkulunkulu. Kubalulekile kakhulu ukumlalela uNkulunkulu even noma esixwayisa. Sometimes uNkulunkulu indlela asebenza ngayo ukakhuluma into engayenzi sense kuwena, ukakhuluma into ephikisana nentando yakho noma ephikisana nempilo ejwayelekile, ngoba kule ndaba le uJosefa wayeselungiselela ukumshada uMaria and then uMaria waseyakhulelwa. Lithi iBhayibheli uJosefa wayeplene ukumshiya isinyenyela, like angamshiyi amhlambalazi kodwa wayezonyomuka from kuMaria. Lithi iBhayibheli wasekufika ingelosi yathi angamshiyi ngoba lento ayikhulelwe ayiveli kumuntu kodwa kuyinto evela kuNkulunkulu. So kwesinye isikhathi ukulalela uNkulunkulu kubiza ukuthi uvume ngisho noma ulalele ngisho izimo noma ulalele imessage noma ulalele isexwayiso esiphambana nalezi zinto wena obukade uyiplanile noma obukade uyihlosile. If umusha kule channel yethu suze wafika la, siyabonga kakhulu ukuthi uzolalela nokuthi ubuke ivideo. Siyathemba ukuthi kukhona okuzokusiza noma okuzokulekelela noma uzokufunda. Siyacela mntana sekhaya usale subscribe, ulike nayo le video. Uma kukhona nje okukusizayo okufundayo, ngiyacela ukuthi ulike le video ebese uyabhala futhi kuma comment section ukuthi unamba bani wena ofundayo kuyena noma ozobukela kuyena, ngoba yilowo nalowo uhlukile impilo yakhe noma uhlukile indlela uNkulunkulu aguqula impilo yakhe kulobo busuku. Ibuphi wena othi uma ukubona ubone ukuthi ngathi ngibhekene nalobu busuku obunje, noma kukhona engikufundayo mhlawumbe empilweni kaJoseph, umyeni kaMaria, empilweni kaSolomoni, empilweni kaSamuel noma empilweni kaJakobe. Iyiphi impilo ekusizayo kulezi sengiyibalile ofundayo kuzona? Ngiyacela nje ukuthi usubscribe, ushare ivideo, ulike futhi nevideo yethu. Unumber 5, inkosi uNebukadnesari. uNkulunkulu wanika inkosi iphupho elayiphazamisa kakhulu. Akekho owakwazi ukuchaza ngaphandle kukaDaniel. uNkulunkulu wayemnike ukuhlakanipha. Leli phupho laguqula indlela inkosi eyayimbuka ngayo uNkulunkulu. Isifundo: kukhona izikhathi lapho uNkulunkulu ekhuluma ngisho nakulabo abangamazi ukuze afeze izinhloso zakhe. So uNkulunkulu uyakhuluma-ke. Lento engihlezi ngisho ukuthi akufaneke uyijaje ngokuthi mhlampe wena uyakholwa noma ukholwa noma wena unezono eziningi noma unazo izono. uNkulunkulu ukhuluma nathi sonke. Khona omunye oyathi uyawaphupha yena amaphupho, inkinga uyona noma uphile esonweni, so akacabanga ukuthi awakhe amaphupho avela kuNkulunkulu. Amaphupho akhona avela kuNkulunkulu, amaningi awo avela kuNkulunkulu. uNkulunkulu wakhuluma ngisho nenkosi uNebukadnesari, wayengamazi uNkulunkulu. Wakhuluma noFaro, wayengamazi uNkulunkulu, but uNkulunkulu uyakwazi ukutshala amaphupho noma ukutshala ama-message. So awunaso isizathu noma awunayo into yokucasha yokuthi wena ingoba nakho unjani. So nje la kuyasivezela ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma even nalabo abangamazi yena, nalabo abangenabo ubudlelwane naye, but still uyakhuluma. Number 6, uPawule waseMakedoniya. uPawula wabona umbono ebusuku womuntu waseMakedoniya ecela usizo. Ngenxa yokulalela lowo mbono, ivangeli lafika naseYurophu. Umyalezo owodwa ovela kuNkulunkulu ungashintsha impilo yezizwe. Isibonelo lesi sisitholayo ukuthi nje umyalezo owodwa, uma uzothola umuntu olalelayo noma uzothola umuntu ozokwazi ukuthi mayiselalelile enze, ungashintsha impilo yezizwe. Ngenzeka ukuthi nawe uNkulunkulu ebusuku kakhulume nawe, akuvezele umbono, ngiyaxolisa, akuvezele umbono mhlampe wase-South Africa, akuvezele umbono we-province okuyona, akuvezele umbono mhlampe wase-Swaziland noma wase-Zimbabwe noma wase-Mozambique noma wakuliphi izwe okulona. But ngenxa yokuthi sometimes asilaleli noma sometimes sisuke sinovalo noma sisaba, sigone lowo mbono, ungawudluliseli noma ungawuthathi serious lowo mbono. Kodwa impilo le kaPawule waseMakedoniya
yasivezela ukuthi umyalezo owodwa uma uzofika ey'ndlebeni ey'lalelayo nakumuntu olalelayo uNkulunkulu ungaguqula impilo yesizwe. Number 7 nokuyeyokugcina for now, uPetro ejele. UPetro wayelele boshiwe phakathi kwamasosha ebusuku. Ingelosi yenkosi yamvusa, amaketango awa, kwavuleka iminyango yejele. Lokho okwabonakala kwenzeka ngesikhathi abantu bakaNkulunkulu bethandaza. Isifundo sithi, lapho wena ubona ubumnyama kuphela, uNkulunkulu usuke eselungiselela inkululeko. So kungenzeka ukuthi kulobo mnyama obubonayo, mhlampe zonke izinto zi-upside down, yonke into nje kuhlanganyele, kuvuka okunye ngapha nangapha, usuze mhlampe nethemba lakho liya ngokuya liyaphela ukuthi what's the use ngilokhu ngithandaza, ngisathandazelani, ngisathembekeleni, noma ngisakwenzelani ukuthi. Iqiniso lokuthi ngalesikhathi wena ubona umnyama, uNkulunkulu uyakulungisela. Kuyiqiniso ukuthi ngalesikhathi uPetro esejele babekhuleka abazalwane. So kuba kuthiwa babe give up nabo ukuthi vele useboshiwe, vele uzobulawa, what's the use ukuthi sikhuleke, bayeka, but abayekanga, baqhubeka bakhuleka. Nami ngisho njalo-ke namhlanje ukuthi kulobo mnyama obhekene nabo ungayeki ukummema uNkulunkulu. Kulobo mnyama obhekene nabo ungayeki ukumbiza uNkulunkulu, ngoba uzokusiza uNkulunkulu. Lokho okuhlula abantu uNkulunkulu kuyenzeka. Ubani nje wake wacabanga ukuthi uPetro engakhishwa ingelosi adlule amasosha emgade ngapha nangapha aze ayophuma? uNkulunkulu-ke lo esimkhonzayo, owenza izinto abanye abantu abangakaze bayicabanga, owenza izinto ezingaphezu kwalokhu thina esikucabangayo noma esikuhlelayo. So nje noma ngabe buphi ubumnyama onabo, noma ngabe isiphi isimo obhekene naso, engifisa ukubambe nje kuyo yonke lento le kulama point awu-7 ukuthi uNkulunkulu engasiguqula isimo sakho ebusuku. So ungayeki namhlanje ngoba uzothi uyayeka manje kanti besoguqula ebusuku namhlanje isimo sakho. Bambelela, ulinde ubakho ubusuku uma ukuthi uNkulunkulu ukubekela ukuthi uzokuguqula ebusuku. Sengiphetha nje, uma ubheka zonke lezi zindaba uzobona into efanayo. uNkulunkulu akazange alinde ukuthi kuse ukuze asebenze, wasebenza ebusuku. Lokho kusho ukuthi ubumnyama obubona namhlanje abusho ukuthi impilo yakhe isiphelile. Kungase kube isikhathi lapho uNkulunkulu ekwakhela ikusasa khona, wena ongaliboni. Uma uzwa sengathi impilo yakho isebusuku, qhubeka uthandaze, qhubeka ufundiswe, qhubeka umethembe uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuguqula ubusuku bube ukuqala kosuku olusha. So nje mdumisa uNkulunkulu nombona kumnyama, nombona kusebusuku, ngoba awuyazi into ehlelwe uNkulunkulu. Ngenzeka ukuthi ukuhlelela usuku olulandelayo. Asithandaze. Baba, egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga ngoba awusebenzi kuphela ngesikhathi izinto zihamba kahle. Siyabonga ngoba usebenza nasebusuku, ngesikhathi singaboni indlela, ngesikhathi sesaba, nangesikhathi silindele. Nkosi, uma kukhona obukele le video ozizwa sengathi usesikhathini sobumnyama, ngiyacela umkhumbuze ukuthi awukamshiyi. Mvulele indlela njengoba wavulela uPetro. Khuluma naye njengoba wakhuluma noSamuel. Mnike ukuhlakanipha njengoba wanika uSolomon, futhi umbonise ukuthi
kunabantu abadinga ukwazi noma abadinga ukufunda ngamaphupho nangencazelo zamaphupho. Number 2, ingabiza kakhulu. Ngike sayenza i-quotation, sakuhlanganisa sabona ukuthi izokhosta kakhulu. Hlampe kuwena ingafika incwadi R500 or above, including i-delivery. So ingagcina hlampe kwabanye ingafinyelelanga. So sase sithatha isinqumo sokuthi no, ake siyenze ibe i-PDF ukuze izofinyelela kuwena immediately nje mawuqeda . Support noma ngabe-ke mhlawumbe unasiphi isizathu wena uyakwazi ukuyichazela amaphupho akho, but i-support yakho nje ukuthi usithengele le ncwadi isho lukhulu kuthina, ngoba ifana nokuthi uyanikela, ulekelela umsebenzi kaNkulunkulu, ngoba uyasisiza ukuze sikwazi ukuthola ama-resources okuqhubeka senze lo msebenzi uNkulunkulu asinikeze wona. Siyabonga kakhulu mntanasekhaya, bese kube yilaba sebeyithengile iy'ncwadi. Siyabonga kakhulu i-support yenu. Umnikelo uNkulunkulu nje akanibusise, anivikele, anandisele, anibiyele nakukho konke until size sihlangane kuvidiyo elandelayo. Ube nobusuku noma nosuku oluhle. Ngiyabonga.